Big Brother Africa no Big Brother nje jikelele umhlaba wonke iyona ndlela abafaka ngayo emqondweni ulawulo lwabantu nepopolo ebantwini lokho esikubiza phecelezi surveillance kanye nepropaganda nemass influence. Ake sibheke-ke uBig Brother simhlobanisa nenovel kaGeorge Orwell 1984. uBig Brother-ke siye sikubone ukuthi indawo la abantu behlezi bephansi kolawulo bayamonithwa yonke into nje baphansi kwamakhamera-ke, ama-CCTV cameras, amafoni ethu, konke kuqopha konke okuyizenzo zethu ku-collecte idatha ne-social media, ama-algorithms, even personalized advertising kuyindlela le esingenisa ngayo uBig Brother ey'mpilweni zethu. Lokhu siyabona ukuthi sinomabonakude nokuyiwona o-influencer kakhulu izinto ezenziwa abantu. Phinde kube nezindaba eziphindaphindayo ezishape abantu nendlela abacabanga ngayo. Konke-ke lokhu kunomthelela kwimizwa ebantwini, kungena ngomculo, ngezithombe kanye ne-dramatic storytelling. Konke lokhu kugqugquzela abantu ukuthi begcine ama-consumer bebe nale behavior through i-advertising. Siphinde sibe ne-media okuyiyona esetha i-agenda, iframe, i-cultivate imiphumela ethize ebantwini. Lokho-ke kunomthelela ojulile psychologically-ke. I-Africa-ke ne-media siyakubona ukuthi impilo yethu singeniswe kakhulu kwi-lifestyle e-foreign kuthina kanye nama-values. Asisenalo uthando olujulile ngolimi lwethu kanye namasikompilo ethu. Into esinayo i-consumerism nokuba abathengi ngokweqile. Even indlela esibuka ngayo buhle nendlela nje esifuna ukuba ngayo sabantu seyishintshile kakhulu kunale yokhokho bethu-ke. Okukhulu-ke ngalezi zinto ukuthi zi-harvesta kakhulu i-energy yethu. Thina siye sitshela ukuthi siyabukela nje, sibukela into ekumabonakude, sinabantu esibathandayo, kanti ngokubukela kwethu yila aba-harvesta khona imizwa yethu ngokwe-attention, empaphamo, i-consciousness as ibheke kulezi zinto. Bakwenza kanjani-ke lokhu? Ngoku-triggerisha-ke through izindaba ezingezinhle. Uma njalo kuphuma i-candidate esiyithandayo ku-Big Brother siye siphatheke kabi, kanti uma kukhona owinayo kukhona abangajabule-ke. Konke lokhu kusa-harvesta i-energy-ke. Ivoti lakho-ke alilona nje ivoti ku-Big Brother kodwa lijulile ngenxa yokuthi kuharvestwa ngalo i-energy. Asizazi-ke lezi zinto ngenza kwethu, asiphume nje ku-TV lilonke, asiyeke ukubuka i-TV singabantu. Iy'mpilo zethu zizoqala zidirecteke kwizinto ezinenqubekela phambili ngokwempaphamo yethu noku-evolva kwe-consciousness. Uzosithela wena